Mngani wami, uyazi mina bese nginesifiso ezinhle ngathi mina bengikuthatha njengomngane oqotho empilweni yami. Ungani ukhetha ukuba ujabulisa abantu mngani wami? Ngokuba ungijikele sesihlalile iminyaka mngani wami, siphila sithandana konke sikwenza sindawonye, kodwa wakhetha ukuthi uphenduke umngani oyisiwula, wakhetha ukuthi ungijikele mngani wami. Sesiside isikhathi mngani wami, ngikade ngakulangazelela ukuba ngibe nawe mngani wami njengomngani weqiniso mngani wami. Ukhetha ukujabulisa abantu ngoba nakho uthi ulaya mina, kodwa ngomngani wakho mngani wami. Mngani wami uyangidumaza, uyazi mangizwa le ndaba ukuba awusangicabangi ngisho noma usuhleli lapho khona mngani wami. Usuthanda ukuba ungidabule ngaphakathi, sengithanda ukudabuka ngale ndaba. Isikahle kahle basho napho ubuntu mngani wami. Ukwenze kanjani ukuthi ukhetha abantu bangaphandle, kodwa lo mngani bethu saqala sobabili, kodwa egcineni kwakhona kwase kushabalala kwaphela kabuhlungu mngani wami. Hayi mina mngani wami ngiyayisola ngakho, uyangidumaza mngani wami. Ayikulungile mngani wami, vele ukwenza okuthandayo kodwa uzoyisola ekugcineni. Ukufana nomuntu ngibiza umngani, uyashintsha ngempela umngani, wangenza wengani. Usufana no-pudding mina, kwaphela konke ngenkathi uthola imali, wahamba kanjalo kwaphela umngani. I swear I never lie, wena ubusufana nobaba, ngixoxela zonke indaba, sahleka sonke kuqala, lokho kwashabalala ngenkathi wena uthola imali. Bangenza mngani, bangenza mngani, bangenza